Ngisacela ukubingelela na ngoMangothobani sangoma esibhula ngonyezi inye esibhula ngamathambo. Umphathi wekhoba usandla sensimbi isigwebo sentambo edleze ebomvu zamadoda. Ntilatshe lobathathu umanzi olwandle umanzi ababayo. Namhlanje ngizoke ngichaze lokhu ngoba kukhona abakubuzayo ukuthi kahle kahle umuntu ma embethwe isilwane lesilwane sidlane kuye hayi ukuthi umsebenzi esizowenza kuye uthi kuye sidlane. Okokuqala umuntu uma embathiswe ngesilwane izilwane zihlukene igaba ezimbili ukudla kwazo kumuntu uma embathiswe isilwane. Esokuqala sidla ini ukudla ngalesikhathi edla sona sifike sidle kuye ngaphakathi lo muntu udla njalo akasuthi. Esesibili sidla ini igazi kuye umuntu lo muntu lona esidla igazi okokuqala omunye ubanjwa ukugula isikhathi esiningi uhlala agula. Ngiphinde futhi ngihlukanise nalezilwane lezi ezingena kuphi emakhaya nazo zihlukene kabili. Kukhona esidla ini ukudla nje khona ekhaya oluthi nayithenga igrocery nayithenga yonke into kodwa yonke into iyashesha ukuphela edliwayo. Mase kuba khona ke esinye sidla ini igazi khona ekhaya. Uzothola ukuthi ke akuphela inyanga noma kuphela unyaka kungalimalanga umuntu. Abantu bayagwaza abantu kwenzeka zonke izinto ekhaya kanti kusuke kudla sona lezo lwane ezifake kuphi ekhaya. Sengisho ukuthi ena izilwane zidla ini ukudla kumuntu noma ekhaya zibuye zidle ini igazi kumuntu noma ekhaya kuchitheke ini igazi. Uma kunemfuyo ekhaya leyo mfuyo uzothola ukuthi iyafa isikhathi esiningi. Lezo lwane zisuke zithunyelwa ukuthi zizokwenzani, zizodlibhiza ikhaya, zizoqeda ikhaya. Nawe ke wona umuntu ke mawumbethiswe ini isilwane siyadla wena ngalesikhathi udla usutha sona sifike sidle lokho kudla kuwe mase sesenza ini umsebenzi lo esithunywe wona kuwe ukuthi sizowenza. Nilokho ke bengiqonda ukusho ukuthi isilwane sidla igazi sibuye sidla ukudla wena osuke ukudla. Yikho ke ngithi ke isikhathi esiningi masidla igazi lo muntu umzimba wakhe akacisilekile emzimbeni. Uyakhuluphala ehle akhuluphale ehle engazange ajime engakazenze lutho. Yikho ke ngithi ke kubalekile ukuthi umuntu mayikuhlolela azi ukuthi lesilwane sidlani ngoba lesi segazi asichithelwe igazi asihlatshelwe inkukhu ngoba lesikhathi esihlabelwe inkukhu sisuke nje sidle inkukhu emva kwenkukhu sibuyele futhi senze umsebenzi waso phezukwa lowo muntu loyo. Sengisho ukuthi ena kufanele kuqaphelwe lokho ukuthi leso silwane siyolahlwa noma leso silwane siyokhishwa silwane sine singene kanjani sizokhishwa kanjani sidlani kuloyo muntu. Thokoza Mangothobani sangoma esibhula ngonyezi inye esibhula ngamathambo.